Sanibona. Happy Sunday, guys. Hope you are good. Ne-right bafethu nami ngishapo. I'm just thinking la ngihleli ngiyacabanga yabo ukuthi in few months yabo from now kuzobe sekufikile isikhathi sokuthi ngiwalk yabo. Kuzobe sekufikile isikhathi sokuthi ngiwalk around the world. So izolo ebusuku mangibukele i-documentary yomunye umfethu by the name of Andrew, ngikhohlwe isibongo sakhe. So Andrew walked across Europe. Walking go Europe, Alaska, Asia, China, and mangibuka i-story saka Andrew, I was so inspired and ngakhumbula futhi the reason yokuthi ngokhe yabo. Isizathu people will always be asking, hey mfethu ukhelani yabo, why usubuhlungu, why uyikhawatha yabo, into eziningi nje mfethu. And ama-answer anginawo ngempela yabo, ama-answer ukuthi ngokhelani anginawo. What I know is I have to walk, and enye into engiyaziyo ukuthi when I'm walking I'm free, you understand? Mangihamba ngiba free yabo lonto. Mangokha ngiba free, and obvious like the first time when I walked, the motive behind was the depression awareness yabo. Depression and anxiety awareness, but now it's more than that, you understand? Angasho ngithi I'm not depressed anymore, khona yona leyo nto obviously mu-human being ikhona leyo ndawana nje percent enyana le-depression, but takusafana nasekuqaleni yabo. Angisenawo lama-thoughts okuyibulala, understand? And yabo, now it's enjoyment. And besides that, ngikhula, my wish was to travel the world, you understand? My wish was to travel the world, but manje I'm not doing that. I'm not traveling the world. And ngiyabona ngathi isikhathi siyangiphelele emhlabeni yabo, la kulo mhlaba. Obvious khona omunye umhlaba esisazophila kuwona, understand? Spirit asifi, obvious, isoul ayifi, kufa inyama yabo. But I want to experience, explore, enjoy as much as I can umhlaba lo esikuwona manje, understand? Yes, we do need money, we do need cars, we do need houses, understand? But mawugijimisa lezo zinto kwesinye isikhathi unokufa ungayificanga, yabo lonto. So mina okudlula konke ngifuna ukuphila, okudlula impilo le phezulu yemoto nemizi, understand? Anginayo imoto, anginawo umuzi, I'm still busy ngisazama ukwakhela umama umuzi, understand? But ngikholelwa ukuthi there's more to life than imoto, material things yabo.
So yeah, and to abantu ahlele bebuze yabo lonto yini wokhelane, you are hating yourself, uhlukumeza ifamily yakho, why don't you stick to acting? I-acting ngiyayithanda mfethu. Ngabe kuse-theatre, ngabe kuse-TV, acting ngiyayithanda. Me walking doesn't change the fact that I'm an actor, you know. Mangibuya, I will continue with my acting career, I understand. Kodwa namanje njengoba ngizobe ngokha kuno wonke ama-country ngizobe ngidlula kuwona, ngizohamba ngidlala i-play, ngizohamba ngidlala i-stage play of which is Black Mark. The name of the play is Black Mark, you understand. And yeah, ngike nge-stage esendisa